engikwenzayo okuncane ngikwenza ekhaya kuphilisa la abantu abakuleli yagcena idlozi lengikhanyisela kakhulu ukuthi malisangipha ukuphila nokuthi ngigqilaze abantu abangangobaba kuyaphansi. Usho ngathi abangaka omkhulu. Umkhulu angaze ngimboza ibe lehlahla kaMkhulu mele ngisho lo muntu engimaziyo ngithi yazi mina mfowethu ngixewa mina umuntu omdala ombonayo naye uthi yo umdala umuntu unoquality angifuni ukuthi ngibe ne competition nontanga yethu akwazi ngifuna ulwa nontanga no baba mina yabo ngifuna ulwa nomuntu onethenda mina yabo uthi unethenda kodwa ungamakhi imincane ethi kwaqonda lokwebhinci bese thi yash kodwa asikho lapho but nje kuloko umculo nganguthanda umculo ukuthi angifisa ukwenza umculo senginento yami ephathekayo ukuze